uthi u-Amanda wawo nangu-Amanda yini uthi uzama wawo nanguzama yini benofika namaqhubu othando lwakudala. Ngikubingelele kuphi nakuphi la kufinyelela khona MNTV channel. Ubingelelayo ngumsizi ngumfana kaNtshangase, ngiphuma phansi le kwaNongoma. Inkosi-ke mina engiphethe inkosi yaseMatheni, induna yami induna uMagwaza. Bafowethu, namhlanje ngiphathele insizwa njengoba nizosingena nje ngomenzi. Sibuyele le Mnambethu uthi unamagqubu njengoba nizosingena ngayo le ngoma le album le. Umenzi-ke uyaziwa bafowethu ukuthi insizwa le engicabanga ukuthi kubaculi ingenye yabaculi abadla ngama-royalties cause emcimbini iyaqasheka yona, kodwa hhayi njengabanye abaculi abasebe-relevant. Ukuthi ngicabanga ukuthi le nsizwa idla ngama-royalties cause ingoma zayo, ngicela uma u-check ama-album ayo onke amamiliyoni, not imiliyoni. Ingoma nengoma inamamiliyoni ayo. Kule album-ke umenzi ukhiphe ingoma engaka? Athi ngikubhekela nje inkabi yami. Ukhiphe ingoma eziwu-16, akana-feature. Ana-feature ngisho eyodwa-ke lapho umenzi nguye nje kuphela oyishayayo le album lena. Kuney'ngoma laphana-ke ey'thandwa abantu kakhulu efana njengale Dweskhinkini. Abantu bayithanda kakhulu le ngoma lena, abayithanda isaphronyothwa nje kusavele lokho ukuthi Dweskhinkini. Abantu bayithanda kakhulu-ke le ngoma lena, ikhombisa ukuthi futhi nayo yenza kakhulu elokhuzeni ey'balweni zale ngoma le ngendlela ephusheka ngakhona. Kuzoba nengoma lapha futhi enye ehamba phambili-ke engicabanga ukuthi le ngoma ibuyisa ithemba kubantu abaningi. Le ngoma ethi i-Lifetime yedlule, ikakhulu kula bantu futhi asebethe ukuphumelela kakhulu noma ukuphumelela bekhombisa ukuthi basukaphi nempilo, ngoba umenzi uma eyibhala le ngoma ngicabanga ukuthi naye wayibhala ngesimo sakhe ngendlela akayishaya ngakhona, cause uma uyilalele uyezwa ukuthi wayeqopha ejulile ngisho e-studio wayengafuni ngisho umsindo. I'm sure uma ukuthi esenza le ngoma le. Kuzoba nengoma lapha ethi hamba. Umfoka Mabizela lapha hayi cha ushaye kakhulu. Siyambongela-ke umfoka Mabizela ngokwenza i-album yakhe kahle kakhulu. Engicabanga ukuthi yena uyirekhode le ngoma iyenzephi? Uyenze Heavyweight, urekhode Heavyweight, urekhode khona Heavyweight. Uyasizwa nesiqu sakho Heavyweight. I think one of iy'tulo ezenza kahle kakhulu. Ingoma kaMenzi kuyathola kuyo yonke indawo kuma-digital platforms la ongabheka khona, nokukhona futhi kuyo yonke indawo futhi yenza kahle ku-Spotify kuphi yenza kahle cause I'm sure ukuthi uyifakile. Insizwa-ke le eyenza kahle kakhulu. Ama-album ayo onke aney'ngoma ngokuhlukana zinamamiliyoni ngokuhlukahlukana kwayo. Ngiyacela-ke mbukeni nawe lapho kwi-comment section uveze ukuthi wena le album kaMenzi uyizwa kanjani, nanokuthi yiziphi wena iy'ngoma oyithandayo, ngoba uma sibala iy'ngoma la sibala nje iy'ngoma nathi esizwayo ukuthi zimnandi, asikhetheli wena ukuthi mhlawumbe hambe ulalela zona. Ungalalela noma yiphi ingoma nawe utumule yakho bese uyabuya lapho i-comment section uyasitshela ukuthi cha wena hhayi uzwa le. Umenzi uhamba phambili kakhulu impela, insizwa nje le eyenza kahle kakhulu. Noma insizwa ingakawushaya unyaka, nginethemba lokuthi kukhona lapho ezowushaya khona unyaka ngendlela enza ngayo. Ugogo Thunga wenza kahle kakhulu emculweni wakhe, uhamba phambili. Ngiyacela mbuke lapho ungakhohlwa ukusubscribe, ushare
bese uyakhomenta lapho kwi-comment section phela usitshene ukuthi wena iyiphi i-album oyizwa kangcono, ukuthi wena uzwa kanjani. Maningi ama-album esisazokhuluma ngawo. Ngibonga kakhulu.